ngibingelele mbukeli weVumani Film lokhuluma Vumani atleka umhlaba elingana usondoda lephansi mangukuthi sekakhubala umbuye egcini kodwa yasikho lapho silala esikhona uyaphila Ngiyaphila futhi njani? yebo ngiyaphila ngakutshela nje ababukeli ukuthi yini ekufikisa la namhlanje yini ekuletha la namhlanje angifuni ukukhulumela Ngiqala ngibingelele nina ababukeli igama lami nje Anathi owagumeka ngize lana ngoba naku kunentombazana kwamakhelwane female best yami ngihlala nayo ingicebise indaba zomjolo zami yabo kanjani ngoke ngokusengifuna yena ke ngoba ngiyamthanda uyamthanda inhliziyo yami sethanda ngifuna yena ke ngisenaye lana sikwazi ukukhulumisana sibone ukuthi sibekana yingakho ucela ukuthi sicelele nizokhuluma naye ngifuna yena ukuthi nizokhuluma naye lana ngivele ukuthi ithini ngoluvo lakhe ngoba manhlezi mendinaye balisele chomi kanjani njalo ujoleni wami yabo kodwa manje inhliziyo yami sithanda yena madoda mhlawumbe umbukela uzoyibuza ukuthi lo ngabe unayinto usungidlebele before simvumelaze la nosisi unayo indoda yakhe kodwa kunjalo nje ngithanda lendoda yakhe awusabe ukuthi indoda yakhe mhlawumbe ngakwazi ukuthi uzama ukushela umuntu wakhe akunankinga nalokho because ube ngichaza into ekuyiyona nami into engaphathi enhlizweni mayithimi ngani ngivumele usisathe asondele kodwa Nkosi manje awunalo uvalo uke wamtshela wasimtshela angazi ngimtshele kodwa uhlezi yena nje engicebisa nge-relationship zami yonke uyaphila sisi yebo ngiyaphila njani siyaphila ngabe uyamazi ngiyamazi umngane wami awumangala ukuthi indaba uyena okucelile awumangalanga ukuthi indaba ekucela ngithukile ngoba phela bekumele ngimsebenzini sengikhansela umsebenzi ke phela kumele ngize kuyena yebo ubani igama Anathi ungakumtshela ukuthi yini esibeka la uyaphila kodwa ayabonga Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami into engilethe lana ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe ngiyazi umngane wami sihlezi sindawonye ngixoxela ngayo yonke into yabona ngixoxa ngayo yonke into kodwa manje ngifuna ukuthi ube umuntu wami Hey. Ngayisho nje into enjalo vele ke. Mina nawe siwa kuthi ayikho into engayazi ngawuhlezi ngixoxela ngeintombi zakho. Bese kulindela ukuthi mina ngibe intombi yakho. Ngisasho ukuthi ke ngisacela ukuthi ube intombi yami yabo. Ngiyazi ukuthi unomuntu wakho laphilisana kumnandi kodwa nami ngithanda wena futhi. Kanjani? Singabe mhlawumbe ungaziboni lutho yini ukuthi uyakuthanda? Hey ayikho into engiyibone nje ngibonela umngane. Nje umngane wami sixoxa yonke into ngitshela ngeintombi zakhe nami ngimtshele ngumuntu wami nje konke. Ngabe sinesikhathi singanani nizwana mina nobabili? Sesino 2 years siswana. Hayi usesikhathi singanani umthanda wena? Ngabe mhlambe lo sengiqedile unyaka ngimthanda mina. Yabo. Ngoba ngithina mangihleli naye ngibona ukuthi ya umngane wami manje singayenza lento sibe right nje yabo ya. Ngibona ukuthi ya. Ngabe mhlambe yonke lento le miyenzeka ukuthi nize nizwane. Ngabe mhlambe wena bowazi ubuvela umfuni? Ngihlezi ngimfuna vele waseqaleni yabo kwasho ukuthi ke na ngendlela yakhe undenza umngane wakhe yabo nani benza umngane wami ngithatha njengomuntu osenhlizweni nami ndiyamthanda yabo yonke lonto leyo kodwa yena ke wabona ukuthi manje ndenza umngane wakhe Okay ima ngoba unendoda sisi awucabanga ukuthi indoda yakhe izophatheka kabi mhlambe mayibona le video ukuthi uyakushela ngoba nisi ngabangani indoda yakhe ngabe yazi ukuthi ngabangani Uyazi suka kude phela naye ngeke yena ufike vele senginayo umngane so nje ngibona ukuthi ngaba nenkinga awuboni ukuthi mhlawumbe ngaphatheka kabi ukuthi wena uyakushela umngane wakho mhlawumbe phela singaphatheka kodwa phela le nto leyo singayikhuluma njengabantu abathandanayo umtshela ukuthi nje afuna nkinga ukuthi sijole sobathathu yabo wena uzoqhubeka naye hayi yazamangaza wena yabo uqale nini ukungithanda sekunominyaka futhi ngithanda uthule nje wena nyaka wonke uthule sengikhathele ukufihlela ukuthi ngiyakuthanda ungasho ngani saqala ukungazi ngizama ukutshela kodwa wena wabona ukuthi okay ndenza umngane wakho nisondeze kuwena yabonga yonke leyo ndlela leyo kodwa manje wazama umtshela kanjani ngokwenza mhlawumbe ama actions okumtshela ngomlomo
Nalo nimbuza ukuthi mengathiwa kanye khona umuntu uye yabo intombazana uthi namanye amantombazana yena angafila kanjani bengashelwa kulo muntu lawo yabo angitshela ukuthi yena u straight yabo zonke lezo zinto lezo kodwa manje ngimthanda straight njalo angazama ukuthi achange. Awusho sisi uyathanda uba nengane? Ngeke ingane zilithelana isicefe nje. Kodwa uyafisa ukuba nengane in future? No, angifisi. Lutho. Okay. Into engifuna ukuyibuza la ukuthi mhlambe okay, ngeke ngisawubuza umbuzo, bengizobuza ukuthi bezokunikeza kanjani ingane. Bezonginikeza kanjani? If mhlambe uyamnikeza ithuba. Buzomnikeza kanjani ingane if mhlambe uyakunikeza ithuba? Ngempela ke yazi ngikaze ngiyicabanga leyo nto mina. Mina andizifuni ingane mina. Kodwa yena if ebeyifuna ingane bese ngabona usemsesibhedlela sithatha izibhemu zabo sithi yonke lento leyo. Yabo. Unanga kunyaka? Na 26. Unanga kunyaka? Na 24. Kusumuntu wesilisa kumele abe mdala. Hayi ngwangi kodwa yabo yakucolisa sikhokhe yabo. Manje awusho uthini kuwo konke lokho akushoyo wena nangu awuthi sekuyibhekile ngawe eyishaya ngawe yabo. Ukubona konke nje lokho lokuqala ukuthi sesikhuluma ngabantu bethu sobabili. Angitshele ngomuntu wakhe. Ngikhumbula uSinelo ongixoxela ngaye. Kodwa nawe ugcine nawusho ukuthi nawe uyafisa ngenyilanga ukuthi ujoyine nomuntu okanjena yabona nje. Uyena wayesho ukuthi uyafisa ukujoyina nomuntu okanjani? Wakwasho ukuthi naye ngenyilanga uyafisa ukuthi naye akanye abe naye umuntu okanjani akazama ukuthi kwenza kanjani. Ya waqinisile noma wawuchitha isikhathi? Ngangiqinisile ngangibona indlela abathandana ngayo ukuthi ngichazeke. Senze umuntu wami ehlule ukwenza zonke lezo zinto lezo bayakhiphana nje zonke ngangikhala kodwa phela ngiyibambe ngoba ngiyazi ngithanda abantu. Afrika yonke manje kukho konke lokho akushoyo wena ithini impendulo yakho wesisa ukho kunye ufuna ukubuza? Mina ngicela ukubuza ukuthi kahle kahle nje kumina othi ngimina mhlawumbe uzongibona kahle yini oyithandayo nje kumina yini ekwenza ukuthi ungithande ngoba phela mina ngazi ukuthi mina nayo sabangani. Ngithanda yonke into ngawe. Umuhle nayo yonke into ayikho nje into anganayo nje ngani. Yakwazi uadviceana nje yonke lonto leyo umuntu onibona ukuthi singakwazi ukuqhubha naye yabo. Awucabanga ukuthi umbukeli angijudge umuntu mina Afrika nanga ngikujudge bafa yabo. Alright. Awucabanga ukuthi umbukeli mhlambe uzothi hayi mhlambe idemoni indlela ozizwa ngayo uthanda amanye amantombazana. Angicabangi lokho nokucabangayo ukuthi okay le ngane le inamadimoni anginankinga nalokho because ndisiphilela mina ngiphilela omunye umuntu angilwanza uphile ukuthi ngijabulisa ubani kwathini yonke lonto leyo. Awucabanga ukuthi umbukeli bazobuka njengesifebe ngoba ufuna ukuyeka indoda yakho I mean uthezom khona lokho ukuthi uzingazama ucabanga ababukeli bazobuka njengesifebe? Ngeke vela anganelisi futhi akaza ngcono nje so ngizobe ngasondisi. Akaza ngincome noma kade wagcina uncome? Akaze wangishela nje ngamvuma nami kwabalula nje. Akaza zangincome. Niyakhiphana na umuntu wakho? Ngeke ungoqo kakhulu yona hleze ekhaya lethana mali phela unezingane ezothuka manje vela ngitshela ngoma ingane yakho ukuthi uzole khani ishubisi zonke lezo zinto nje. Manje aza zangikhipha. Afrika ngiyabona kusho umuntu uma ungamkhiphi ugcine sugaxelo yabona ukuthi wena ungoqo wena ufuna nemali kusho yonke lento sisacanga ukuthi umbukela uzothi yonke lento kusho wena endodeni yakho bu after imali. Bengayifuni imali yakhe phela ukuthi angithande ngalendlela le abantu abaningi abathandana ngayo yabo yena uthini umuntu mekuthanda phela mela ngincome. Okay nje kuthiwa mhlawumbe kuyakukhohlisa kumumbi ke esho phela ukuthi awazi wamuhle ngisho ngagqokani kuyena nje mingimtshekisa ngethi hawu baby buka ngigqoke kanjani athi ay okay phela angangincomi umngane uhleze ngincoma ngisho kuthiwani athi mngane wazogqoka zonke lezo zinto lezo. So ngalokho uthi nisazocabanga? Ngeke ngibona nokuthi sikhona isidingo sokucabanga. Manje asikho isidingo sokucabanga khona uthini wesisi? Ngeke ngicabanga. Ngeke. Hayibo babukela anibona usikhishile labantu kade anibona ngathi sababukeli bami bazosikade nifunana.
Ukubona ukuthi bacabangane. Uzizwa kanjani ngoba nangu uyavuma? Mina ngizizwa ngijabulile ukuthi sendifumene into engiyifunayo yabona umuntu endibona ukuthi vele ngingakwazi ukuphilisana naye ukuthi abanye abantu bacabangani ngathi akunankinga ngalokho okwabo. So yini ozomenzela yona wena? Ukumjabulisa. Kanjani mhlambe noma Zomenza lento ayifunayo ukuthi okay mecha singajabula meso2 yabo nje yabo. Uzomkhipha? Ngizomkhipha ngincome ngayo yonke into njengoba hlezi ngimncoma vele. Oh. Hayi Africa yonke ngiyaqala ukwenza inye 2026 kusho ukuthi kuningi okuzayo. Okay, awufeel ngazi ukuthi ekhaya bazokujaja mhlambe. Ngeke. Uma mina uvumelana nento engishoyo. Uma wakho siya understandana mina naye. Ubaba nazo uvumelana nento eshoyo? Ubaba akasekho. Yini ngaba kunjani community abakucwasa? Hayi, nginalo ukuthi ekhaya baniphathe kahle nje. Bendi happy nabo ba happy. Ngingathi nje kanjalo. Yabo. Africa yonke. Santhanda nibe right la nikhona nibe right yini angifuni ke ubuye umunye esekhala omunye omunye wenza ukuthi ngizomphatha nje umphathisa weqanda yeva basho njalo bathi yeva basho njalo Africa yonke santhanda ngidinga usizo ngihanjele ubhuti wami mhla ka 11 February washiya abantwana ababili bawu7 bebonke kodwa egcekeni babili bebabuli benjalo ubehlala nomakoti wakhe uvele wahamba washiya abantwana abaholi abanazi certificate okubhlungu kunakho konke ukuthi omunye uphila nokukhubazeka uhamba ngonyawo uhamba ngedolo elilodwa so into engenze ngaze ngathinta iVumani TV ukuthi nginethemba lokuthi mhlawumbe kukhona abangakwenza noma khona labangathinta khona ngikwazi ukuthola usizo abantwana abathola icertificate ngoba ngihlukumezeke kakhulu akukho labathathwa khona akukho la ngithola khona usizo kwa DSD ngiyile khona baba abantu abazongisiza bangitshela ukuthi angilinde ikhosi uDisemba namhlanje ngisalikho ngalinda njalo so ngonyaka ozayo uJanuary okubhlungu kakhulu ingane kumele ihambe isibedlela kumele ifakele unyawo unqunyo la kufakele olunye la kodwa ngenxa ukuthi kufanele athole icertificate umntwana akakwazi ukuthi afakele ke masengekho icertificate so nginethemba lokuthi ngoba namhlanje ngithinta iVumani TV mhlawumbe kukhona abazobuka noma abazongizwela bakwazi ukungenzela icertificate akhona ama proof abantwana ukuthi bazalwe emangozi sikhona icertificate sika baba umntwana sokushona ubaba abantwana belama kumina angisakwazi ukwenza lutho angisakwazi ukuyosebenza angisakwazi ukunyakaza abantwana bami sebaphila kabuhlungu ngoba kumele ngibhekele izingane ngoba umawazo wabaleka wayishiya ubhuti wami kanti ushonile so kubhlungu kakhulu kithi angazi noma ubani nkosiyami obona le video uma kukhona ulwazana nalo ngokwe certificate ingane ezala eSouth Africa ezikabhuti wami ongasekho emhlabeni naye obulawe ngesihluku esikhulu sangathola ukuthi ufe kanjani naye sisabhlungu enhlizweni namhlanje uKhisimusi kudliwa uKhisimusi ngaphandle kwakhe inhliziyo zethu zibhlungu ngithi zibhlungu kanjalo abantwana bayasafarisha kakhulu ngoba baholi nama ngisebenzi so nje nodadewethu naye uyibambele crash so naye usegcine sethwala kanzima ngoba kumele athwale mina abantwana nami kumele ngithwale laba bami abantwana so nje angazi ngiyacela kakhulu ukuthi makukhona obona le video asisize kakhulu siyalidinga usizo ngoba njengoba ngisho ngithi asisebenzi akekho sinikeza imali angazi ngathini kodwa nje siyafisa ukuthi silithole usizo kakhulu ngiphinde ngibonge kakhulu nakubhuti weVumani ukuthi ukwazile ukuthi izolo ingane zidla uKhisimusi ngalokho okuncane ukuba kuyena kushuthi la ikhathi uKhisimusi izolo ngaba siudlanga ngiyabonga kakhulu kuiVumani TV ngithi nje phambili ngayo uNkulunkulu ambusise amprotect amvikele asaqhubeka nje baningi abantu abazosizakala uNkulunkulu ambusise noma kubusise bhuti uma ngabe mile ekwazi ukuthi mhlawumbe inyawo zilingana ngoba azilingane inyawo kubiza ukuthi abamfakele lumila okuyi-fake leg ukuze azokwazi ukulunga nalo so uhamba ngedolo and into ebuhlungu ukuthi ngeke ngikwazi ukuyithola ukuthi afakele i-fake leg uma ngabe engatholanga isitifiketi so bengicela nanoma ungabani ongangisiza nkosi yami ngesitifiketi bangizwela ingane iphila kabuhlungu ihamba ngesandla
ihambe nangedolo njengoba nibona idolo selaba bangasilungu unyawo incane kakhulu lengane Nkosi yami naye nelungelo la eSouth Africa ukuthola idifiketi. Siyacela ngisacela nje ukuthi ubize inamba yakho futhi. Inamba yami ka Vodacom is 079 8587052 uVodacom wami 079 8587052 uMTN 073 933 sorry 073 733 9340 073 733 9340 uMTN low. So ngiyatholakala khona Nkosi yami noma ubani. Omunye angathi mhlambe mina nginayo imali mhlambe lo sisi manga ushutha akafuni ukudayisa ngingakhona ukudayisa uma umuntu angakhona ukungichasa la ikhasi ne-experience besidayisa inhloko nobhuti wethu njengoba udade wethu echaza. So amandla ngisenawo ubhuti ushonile nayo bezama nayo bengenakho Nkosi yami ubezama umntaka so ekuzameni kwakhe uthe mayihamba amandla phela indlu nansi ikhona egethini labe sidayisela khona abantu bebazi amandla engenawo kodwa mangathola ngathi cha mina Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani walile kwamhlaba yalingana awusona madoda kodwa ke silala sikhona namhlanje angazi ngizothi sikephi kodwa silala esikhona mama ngibingelele kakhulu ungabe uyichaza nje usho ukuthi ubani wapi sanibonani angizokubambela mama khululeka sanibonani yonke indawo la babukela khona ababukeli enhle nasezantsi nami ngilana emhlaba yalingana igama ngohlengiwe kwaGumede Sibongo sila iphela ndaba yebo ngohlengwe Gumede siyabonga kakhulu ukuthi nisivakashelile kakhulu nje sinenkinga yokuthi mhlawumbe siyajabula ukuthi ngoba sibona nina namhlanje kukhona ukushintsha okungenzeka so njengoba nikhona kuleli khaya sicabanga ukuthi khona ushintsho eniza nalo sinethemba elikhulu siyabonga kakhulu. Mama ngaku uchaza nje kabanzi ukuthi yini namhlanje esiletha la mhlawumbe udinga uthando njengabanye abanye baye badinga uthanda abanye mhlawumbe khona umuntu othatha umunye umthathela indoda yabona mhlawumbe wena ngakusho ukuthi yini esibeka la namhlanje yenza ukuthi size sivashe leli khaya. Nkosi yami ngiyabona indaba yothando nani inhloso yami enkulu ukuthi ngize mhlawumbe ngithinte iVumani TV ngidinga usizo ngihanjele ubhuti wami mhla ka 11 February washiya abantwana ababili bawu7 bebonke kodwa egcekeni babili bebabuli benjalo ubehlala nomakoti wakhe uvele wahamba washiya abantwana abaholi abanazi idifiketi okubhlungu nakho konke ukuthi omunye uphila nokukhubazeka uhamba ngonyawo uhamba ngedolo elilodwa so into engenze ngaze ngathinta iVumani TV ukuthi nginethemba lokuthi mhlawumbe kukhona abangakwenza noma khona laba ngathinta khona ngikwazi ukuthola usizo abantwana bathola idifiketi ngoba ngihlukumezeke kakhulu akukho labathathwa khona akukho la ngithola khona usizo kwa DSD ngiyile khona baba abantu abazongisiza bangitshela ukuthi angilinde ikhosi uDisemba namhlanje ngisalikho ngalinda njalo so ngonyaka uzayo uJanuary okubhlungu kakhulu ingane kumele ihambe isibedlela kumele ifakele unyawo inkunqunywe la kufakele olunye la kodwa ngenxa ukuthi kufanele athole isitifiketi umntwana akakwazi ukuthi afakele ke masengekho isitifiketi so nginethemba lokuthi ngoba namhlanje ngithinta iVumani TV mhlawumbe kukhona abazobuka noma abazongizwela bakwazi ukungenzela idifiketi akhona ama proof abantwana ukuthi bazalwele emanguzi sikhona isitifiketi sika baba umntwana sokushona ubaba wabantwana belama kumina angisakwazi ukwenza lutho angisakwazi ukuyosebenza angisakwazi ukunyakaza abantwana bami sebaphila kabuhlungu ngoba kumele ngibhekele izingane ngoba umawazo wabaleka wayishiya ubhuti wami kanti ushonile so kubhlungu kakhulu kithi angazi noma ubani Nkosi yami obona le video uma kukhona ulwazana nalo ngokwedifiketi ingane ezala eSouth Africa ezikabhuti wami ongasekho emhlabeni naye obulawe ngesihluku esikhulu sangathola ukuthi ufe kanjani naye sisabhlungu enhlizweni namhlanje uKhisimusi kudliwa uKhisimusi ngaphandle kwakhe inhliziyo zethu zibhlungu ngithi zibhlungu kanjalo abantwana bayasafarisha kakhulu ngoba baholi nama ngisebenzi so nje nodade wethu naye uyibambele crash so naye usegcine sethwala kanzima ngoba kumele athwale mina abantwana nami kumele ngithwale laba bami abantwana so nje
angazi ngiyacela kakhulu ukuthi makukhona obona le video asisize kakhulu, siyalidinga usizo ngoba njengoba ngisho ngithi asisebenzi akekho sinikeza imali, angazi ngathini kodwa nje siyafisa ukuthi silithole usizo kakhulu. Ngiphinde ngibonge kakhulu nakubhuti weVumani ukuthi ukwazile ukuthi izolo ingane zidla ukhisimusi ngalokho okuncane ukuba kuyena kushuthi la ikhathi ukhisimusi izolo ngaba siwudlanga. Ngiyabonga kakhulu kuVumani TV, ngithi nje phambili ngayo. uNkulunkulu ambusise, amprotect, amvikele, asaqhubeka nje baningi abantu abazosizakala. uNkulunkulu ambusise noma kubusise bhuti. Ungasuke mbukeli wethu ngoba ubona nje la usizo liyazwana. Kwavele kwaphela ama-battery kuma-mic, khumbula ngivele ngawabeka ngayizolo kade sibuke shouthi umcimbi. Ngawabeka ngayizolo ama-mic ngawafanga i-case le charger. Nakho-ke manje kuvele kubaleka i-sound. Urecord azaqeda ucameraman wami naye akaboni. Khumbula ngiphethe no-cameraman abaningi and abanye abajwayele yabona. So akaboni urecord wazaqeda. Ngoba nibona-ke la ingane umama besekhombisa ukuthi unyawo lwayo lukanjani, kumele linqunywe futhi ingazikhule kakhulu ngoba isize yakhula kakhulu izoza ubuhlungu. So-ke udokotela kuthiwa akakwazi ukwenza ukuthi kwenziwe le operation leyo-ke since iy'ngane zinganazi i-certificate yabona. So into nje inkinga kakhulu yabona, umama akasekho nobaba akasekho, so impilo inzima nje ngempela. Awucabange umama eshiya umndeni wakhe, iy'ngane zakhe ayonaka iy'ngane zikabhuti wakhe. Nkosi yami kunzima emhlabeni. Lana-ke sendaweni yale kwaMhlaba yalengana le duze naseMangusi, duze nakagodo lala amankankane khona la ePhelandaba kwaMhlaba yalengana sikhona khona la sikhona. Usizi luningi e-Afrika, usizi luningi e-South Africa. Siyanithanda kakhulu. Awukuyizwele ukuthi yini le yenzekala la, yini le khalisa inyembezi kangaka. Ukuze ukuthi umuntu ethi umuntu uyahlupheka omunye but ulala edlile awuzwe usizi. Ngimthethise ukuthi ngisenkingeni, ngihleli nabantwana bahanjelwe ubaba wabo okungubhuti wami bese bathathu-ke kumama. So ubhuti wami bewunumber 2 isigcino lesiya sikama wami. So ubhuti wami ushonile, uthathwa abantu ebusuku bayombulala ngezandla ngesihluku. So behlala nomakoti, umakoti wakhe kuthe mayiqeda ukungcwatsha ubhuti ube sehamba wangishiya washiya abantwana egcekeni wathi uyahamba.